Holy Spirit esefikile alikwazi kuba ibandla engenayilimi. Akhuluma lezi ezifundwayo emasontweni bazalwane ukuthi abantu bafike bazalwane ngolesithathu i-study sama-tongues. Kona mabandla njalo sine-study bazalwane sama-tongues because asikwazi sesikholwa singa-speak in tongues. So abantu bafike ngabangcwele ngolesithathu sekuyashiwo baptizing isimbhaka voda self voda khona kushiwo bazalwane zonke lezi zinto ezishiwoyo because bazalwane kuyafundwa. And when umuntu ekhuluma ubamba lento ayifundile but it's not in his spirit because lento yeyilimi bazalwane izokwenza wena okhulumayo kube khona into oyizwayo engafani nale oyizwa njalo. And lento ye-utterance yama-tongues ekaNkulunkulu, it's a spiritual thing. It's not into yokufundiswa, it's not into yebandla, but it's yours. Ikhona lezo ikhuluma isisi ibandla, ikhona lezo khuluma i-interpretwe, but ikhona lezo hlumelelisa wena. Siyofunda ngelinye ilanga about that. You are not a church. Uma nisamkhonza uNkulunkulu nisafuna i-order. Owethu uNkulunkulu lahle isikhiye. Lahle isikhiye. Akahambi ngesikhathi. uNkulunkulu lahle isikhiye bazalwane lahle isagila. Usukuthi silahlekile isagila noma ufuna ukuyibamba lento kodwa ayibambeki. uNkulunkulu esothi singena ngelinye ilanga babushelembe angena khona indlu. Sithi siyadumisa athi sizwe lento yokuthi sithule sizwe yena the voice because there is the word of God but there is the voice of God and we should be in a position as Christians la khona sizoyizwa the word of God and the voice of God. Because bazalwane sikwazi ukuba ibandla elihlanganayo lize liphethwe ukuhlangana and then the voice ingakafiki. Ngikule mission lezinsuku uNkulunkulu amfake kuyo ukuyobhidlisa izisekelo zamabandla ngakho izisekelo ezintsha. Ngikwi-mission ka-Ezra, ngikwi-mission yokubuilda new altars. Because uNkulunkulu ukhathazekile uyabona ukuthi sekushuneliwe ibandla selikhona but unewali ngebandla ukuthi uJesu engabuya akazokulifika lona leli sithi khona. Because the very same church esikhuluma ngayo is earthly bound, not spiritually bound. Spiritually bound, they are earthly useless. Abakholela kakhulu moya angeke basebenzise in normal and general situations. Aba earthly bound awukwazi basebenzisa in the spiritual realm. Phela bazalwane as the church of God. Alikhuluma nabantu bazalwane ngithi mina as the church of God sisiphumela. Umsebenzi kaNkulunkulu ukuthi alekelele ibandla in 10 years fanele ngabe selina 5-fold ministry. Ngiyasizwa mina bazalwane. Fanele ngabe leli bandla izipho zikaJesu, ngikhuluma izipho zikamoya. Ngikhuluma ngezipho zikaJesu. Singabe sezikhona sisiphume ezu-5. Fanele ngabe God has given us apostles in the house. Abantu abazoxhumana noNkulunkulu in an apostolic way. Singabe sinaba-prophet in the house. Abantu abazolanda izinto kaNkulunkulu bayilethe abantu bathathe abantu bayilethe uNkulunkulu. Fanele ngabe in the house we have pastors abelusi abazoyibona ngisho isiduka bayoyilanda ngerod bayihole ngestaff. Fanele ngabe in the house of God we've got teachers of the word. Abantu abazohlala bangafundisi Bible study because kunabantu uNkulunkulu abafunikile ukuthi bafundise ngezwi. Fanele ngabe sesinabavangeli abazophuma bazalwane
negembe negenene bayogeta isono babuyisa abantu endlini. Asikafiki la siyakhona if this fivefold ngiyayibona le-6 ekhanda wabantu. Ngiyayibona le-6 kodwa ngikhuluma nge-5 ekaJesu eshiwo iBhayibheli. Hallelujah. Ngixolele nje ngizongazi ngicela ungibona ngizaqala izinto uNkulunkulu athi angizisho nje. Hallelujah. I'm an unapologetic preacher. I'm a very unapologetic preacher. I don't apologize for things that I say on behalf of the Holy Spirit. But I don't apologize for things I show more. Ngishintshe message ngoba sengibone wena on the audience. I speak le uNkulunkulu athi ngisho even usukhona now. Glory to Jesus. So ke bazalwane njengebandla kaNkulunkulu asimkhuleke sithandaze uThixo ukuthi lezi zinto zisebenze futhi fully, because akwazi ukuba umprofeti sazi nje ukuthi umprofeti but you don't prophesy anything. Asiweza ama messages avela ngqo kuNkulunkulu usishela ukuthi na uNkulunkulu lapha ethi i-direction esihamba ngayo uyibona ingozi akashintshi, because lethu uzumthetho bazalwane. Uma uNkulunkulu esanikeza ubaba ama ministries onke asikafike kubeni ibandla kaNkulunkulu. Because lezi zipho zonke zikaJesu afanele operate kuye yedwa, fanele operate ebandleni lonke. uNkulunkulu has to raise people about with a willing heart ukusebenza njengoNkulunkulu esho. And uma kusayibandla elizofindezela into kaNkulunkulu kumuntu angakafiki in the level la uNkulunkulu anifuna khona. Look, I'm just saying. Akwazi noma kunjalo ngiyayisho. Because asikwazi bazalwane isipho mawusinikile sifuna sisebenze masasetshenziswa. Asikhuli masasetshenziswa. Naye nathi ngifike la uNkulunkulu ethi akhuluma ngomoya wena. There are people abajula ukuthi uNkulunkulu benzeni banike ini. But I'm afraid to stand here ukuthi lezo zinto angakayiboni umuntu ukuthi angakayiboni isebenza. We are the church of the Holy Spirit bazalwane. Asisilwane ibandla likaJesu. Sengibhedile. Ibandla bazalwane uma sikhumbula kahle sifunda iBhayibheli lithi iBhayibheli uJesu wahamba nabapostoli bafundisa wenza konke. But asizwa lutho ekhanda ibandla. Sizwa abapostoli hamba nabapostoli. Mawuthanda ngababiza abantu ophela kusiyami ngasho noma yini. But lithi iBhayibheli abazange babe ibandla until ifike uMoya. Bafika uMoya base kudala ngizama ibandla, kudalela ibandla. Wakhanda ibandla kaNkulunkulu. So umnikazi webandla uMoya. If the church is not going to operate in the Holy Spirit really, kusho ukuthi angakabi ibandla kaMoya, umgadi walo akakabi uMoya. Lithi nje iBhayibheli uJesu mayikhuluma sisibume uthi ngiyahamba ngiyekhaya manje. I've done ebengithunyelwa mdani umsebenzi engithunyelwa wona. Uma ngihamba mina uyezwa umuntu ithini lento yokuthi kuyezwa umuntu bazalwane. Ithi uke kwaba khona omunye wase kuba khona uJesu. So mase khamba uJesu kuzo omunye okungukuthi kuzophelela uma sekuzo omunye. Lo omunye usethini uJesu uzokwenzani? Uzoqondisa ibandla. Uzolahlulela ngesono. Meaning what bazalwane uJesu akasiqedi isono. Uke wahamba noJudas Iscariot impilo yakhe yonke but akazange amqede ukuthi ambulale. Kuba khona kaJesu empilweni yakho won't change ukuthi wone. But it is not change ukuthi wone ugcwala uMoya. Because uMoya yiwo ozobelekelela ushintsha isono. Glory to Jesus. Oh hallelujah. uJesu uhambe noPeter kodwa uPeter wamphika ekhona uJesu. Emini ungahamba noJesu but ungashintshi. I'm talking in the apostolic realm.
an apostle of God. The only time uzoshintsha is when umoya ngcwele ehlala kuwe engahlali nawe. Uma usayikholwa umoya ngcwele ohamba naye, you won't change because into ayihlalele nawe isethembiso sokuthi uphiwe. But when you allow Holy Spirit ahlale kuwe, is then when you're going to start to change. Baba sishumayeza abantwana abantwana nabafuna abajolana nje. Ingoba bana moyo. La worshiping in the house of God. Ubezwe bethi samfuna. Sisafundana in the house of God. But umuntu ekhuluma kaNkulunkulu akayivumi nale ukufundana. Because kamoya ngcwele asisheli. Asijoli, asiqomi, asiqomisi. Because the Holy Spirit that is within you teaches you. Ngaphambi kokuba teache, ngoba alikho ivesi elithanda naleli lithi umuntu lokusifundisa konke. Kodwa baqala ngokusifundisa konke. Uqala ngokusifundisa ngesono. So umoya ngcwele wakho noma kuwe engakaqondisi ngesono. You're not a Christian. You just not. You just a body. Engenalutho. Uzoqondisa ibandla ngesono. Hallelujah. So ke bazalwane bese ekhaya efundisa. Ukuthi noma usuqondisa ngesono, uhanja kanjani singekho? Glory to Jesus. Angazi bazalwane but umuntu uthi ngisho lento. Unendisho umpostoli uPaul. Kuwonke ama-apostles engwaziyo nguyedwa ongahambanga noJesu, nguyedwa ongazange bekhona in the era kaJesu. But simuzwa ethi ngokuba akuseyimi engiphilayo kodwa uKristu uphila kimi. Yilo mzalwana ngasho kodwa uJesu uphila kimi. Because he understands that igama lithi Jesu igama lakanyama alikwazi kuphila enyameni, but igama lakamoya is the name Christ. Yile lodwa elikwazi kuphila kumuntu. Ukuphelela kwensindiso kuphelela masefika uKristu, noma ngafika uJesu apheleli, kodwa makufika uKristu ilakho laphelela khona unabosha naye. uKristu uyisimo sakamoya sikaJesu. Yenza kamina njena ngizomcela uxolisa. Kwesikhathi mina ngifuna ukukhuluma. Ubakhuluma iBhayibheli enganivulile. Because iBhayibheli likithi sihamba nami. Uthe bheka nithabanakelela mina kubantu. So uma ithabanakelela kaNkulunkulu uyileli. Kusho ukuthi samkhonza ngoba akakwazi ukuhlala kuleli. Kodwa ufuna ukuhlala kumuntu. Because bekukhona ithabanakelela lenziwe ngezandla. Uke wamakhela noSolomoni, uke walakha noMoses. Kodwa akakora bosha ngaya. Kodwa uthe masefika era kaJesu, wathi ufuna ukuhlala kumuntu because ithabanakelela lezandla alikwazi ukucontainer the only bosha ngaya. The only container engakwazi ukugcina is the human body. Glory to Jesus. Oh, hallelujah. So bazalwane sibizelwe ukuthi lento esho uApostle Paul, my sister, my success me. Kamele must all things that I like to do. Enyameni yami nasimoyeni wami I cannot do because Christ that is in me says we never get some instructions. There are things sisipumele sisisono kodwa uKristu okini athangiyeke singesisisono ngoba umuntu onoKristu olanda ngamasa. Oh, hallelujah. Umuntu onoKristu udinga ukuthi alawulwe
Kristu, the spiritual being, not the flesh being of which is Jesus. Lithi ke iBhayibheli kuke kwenzeka ibazalwane ngifuna ukukhuluma lento kamoya. Kuke kwenzeka uJesu ehamba nabafundi ne waseyabuza ngelinye ilanga wathi bathi abantu ngengubani. Baphendula bazalwane siyabenza bephendula bathi abantu bathi uJohane umprofeti because ukhona ubusufike kuJesu simphiwe ilevel omasi eyiyo. Ngiyakhuluma kancane mhlawumbe ngalokho uyathi uthi laba sikwazi uJohane abantu Elisha wathi because ukuyilevel yabaprofeti empilweni yabo. So the level omasi ngayo is the level azo operate ngayo empilweni yakho. If umazi uJesu indodana kaNkulunkulu uzo operate in the level yendodana. Yasizwa ngithi umazi uthi Peter nina ngazumba. And then he was revealed to Peter by the Holy Spirit. Uthi mina thina sethu indodana kaNkulunkulu ophezulu uKristu. Akayishilo ukuthi uKristu, but it is revealed to Peter that he is Christ, because ilento yokaKristu is a revelation. It's not a human thinking or human but it's the revelation that the Holy Spirit reveals to a Christian. Uma uNkulunkulu noma uJesu mazi as Christ, mamsondi also operator in your life in the level of Christ. In the sense ukuthi ube ku level okuyo yokukholwa kuze manje is because of the level of mazi Christ ayiyo kuwe. Umukhala mama ngeke ethi yaza kukhuleki. Ngizosebenza ngelinye ngikwazi ukuthandaza. Ngizosebenza nokufasta ngikwazi no 11. Omase yini? Jesus mazi Christ who operates in the level of Christ. He opens the heavens of the heavens. Bese sibona into because it's mazi on that level. Usebenza on a spiritual realm and start and draw us to the realm. Sibona ukuthi kwenzakalani because we see mass every realm kaKristu. So bazalwane, if the church is going to grow, let it grow in the level and massing uNkulunkulu. It is okay to grow, prosper in life. Ube nakho konke ongabamba ngesandla sikhombise ukuthi nakho, but the most important empilweni yakho is to grow in the inner being. Khula ekumazini yena. Yingakho phela iBhayibheli sithi Nkosi yami simovele lokho phambi kwami. iBhayibheli ithi umuntu Kristu alishamani ebuJesu umuntu ebuKristu uyimazalwana lethi noma ungaphakamisa isandla umemuka uJesu awungakabi isidalwa esisha, but the only time uzoba isidalwa esisha is when you are in Christ. Hallelujah. Sika arguisha nomoya ngcwele asaguishi kahle isixoxo. Baba sixoxa nje lethi iBhayibheli uJesu mayithuma abafundi baba uthi nibabaphathise. Uthi ke baba nabaphathise kulina nazi iBhayibheli bazalwane. Uthi uJesu yamthumela ezweni fundisana abantu bonke ngifundise ngakho bakufundisa umthetho. Bese ethi ke abasindiswana bathi nibabaphathise kubi bazalwane. Nikayise. Oh, ngamanye manje akakhulumi ngamanzi. Okay.
futhi manje abantu. Oh, okay. Ngamanye amazwi uma sabaphathisa amanzi wrong. Because the instruction is sabaphathise egameni hayi emanzini. Mabe sindiswa bazalwane bemukela uJesu. Sibaphathisa egameni likaNkulunkulu likayise. Lele ndodana. This was revealed to me by the Holy Spirit a few years ago. And one kumuza wona this time. This is lezinsuku ngoba ngihambela ekontrolweni emabandleni. Uthi ke nakho sisithola uJohane ebabathisa emfuleni. Sakuza abaFarisi nabaSadusi. Uthi uJohane uba nomfundisi ubalekela ulaka kaNkulunkulu nina. Njengoba senizwe embabathisweni. Ngamanye amazwi abaSadusi nabaFarisi bayiqonda lento ukuthi umbabathiso wamanzi unamandla. Kodwa manje usebuza ukuthi uma nifuna ukuzobhabhathiswa emanzini siphi ithelo zokuphenduka? Ithini kanti le? Abantu ababaphathisayo simphiwa abantu abaphendukile. Konjani umuntu ophendukile? Oshiye isono. Because uyamemukela uJesu uhambe esonweni. Sengikude kakhulu. Khuluma ihaya khethe. Uyamemukela uJesu still uqhubeka nesono. Nishelana la ku Facebook, nizangithintisa. Nilalane la ku WhatsApp, nizangithintisa. Into kodwa WhatsApp uyalana. Nithumelelana izinto zenu nishintshane ngama-photos please. Bese nithi ngiyakhona ngisindisiwe. Uyamukela uJesu. Uthi umuntu wele baba urivela lento yokuthi umuntu mawufaka emanzini, isayini ufaka umuntu emanzini ukuthi sibulala umuntu omdala. Siyambulala ke bazalwane. Sivusa umuntu onjani? Umuntu ongaphendukile. Onesono sakhe ahamba senze. Uma umfaka emanzini, ithini isivumelwano samanzi? Uqinisa into kanjani? This is the level of the Holy Spirit bazalwane. uNkulunkulu akakhonzwa ngalendlela ocabanga ngayo. Ukhonzwa ngalendlela afuna ngayo. uNkulunkulu is not what you think. uNkulunkulu mamzonda akasiyo lento oyicabanga wena ukuthi uyiyo uyilento yena ayiyo. The way you interpret the word of God idinga umuntu ogcwele umoya kaNkulunkulu ozo interpret lento kaNkulunkulu as the word says it, not as yena ejwayele ukubona abanye benza bese enza vele lento kamoya wenza uphambane nesystem. And I reach a level like it's called I don't care if ngiphambana nesystem because uma ngicela shilo ngihamba ngokuthi uma ngicela utheni. So lento kamangcwele bazalwane it's powerful. Uma uyikholwa elizoyibamba into kamoya bese uphila ngayo uhamba ngayo it will teach you ukuthi kanjani. Not just bazalwane sihamba ngezwi kaNkulunkulu. Elizwi kaNkulunkulu alisiyo lento sicabanga ukuthi liyiyo. And even if you read it, let us not interpret it umoya strange. Let us listen carefully on what the Spirit says. So we need the church nakule generation. Each generation yabahluleli. Siphila generation yabahluleli mongcola dekhuluma ngalezo zinto. Lakho abantu behlula ngokuthanda kwabo ngendlela abaphethe ngayo amabandla baphethe ngokuthanda kwabo not ngoNkulunkulu. Because abahluleli babe khona nakwaIsrael. Behlulela uIsrael. Sifike kuleso sikhathi lapho abantu bezokhuluma into abayithandayo phezulu ebandla because banikezwe iauthority yokuliphatha. Bagcina bengayikhulumi into eshiwo uNkulunkulu because bane-authority into eshiwo yibo izolalelwa yiwo wonke umuntu because abantu they are honoring into kaNkulunkulu ebekwe kumuntu. Bagcina abantu belandela into eshiwo indoda kaNkulunkulu kodwa engakhwela umoya. Ngoba indoda kaThixo isishifa. We in a level la khona ke ibandla lidinga umoya ngcwele to yabona to discern a discerning spirit. Uma ibandla lingenawo discerning spirit yabona abafundisi laba bangamfuni uNkulunkulu ekhuluma uma
umoya ngcwele bawubeka ngaphandle bathi uzame manje banjwa umoya bethi ayimkhiphele phandle ukuze ikhonze iqhubeke because abafuna ukuzwa lento kamoya ukuthi uthini uzokhuza ini yasamesela amkhiphele phandle akhishwa yena njalo khishwa umoya ngcwele wathi umoya ngcwele waphuma ngibuze ibandla lizoba yini ihlathi lebandla. So as Christians, after 10 years, we need uNkulunkulu ukuthi aphile operate it in a dimension lasikhona simkhona khona ukuthi uNkulunkulu ofuna ukuhlala emntwini. There is never a time la khona ngisuzo uNkulunkulu umoya ngcwele azohlala khona ukuthi yazi namhlanje ngimdinga lana ngoba ngise izone engikuyo comfortable enough to live as I want to be relaxed and stuff. Yeah, and that's it. Now, I'm feeling my model sis talk a lot. But umuntu ekhona uNkulunkulu umuntu ngcwele bakhona. Ngisho sephapha mina ngokwemvelo yami ngiyayiqinela ngokwemvelo. Personal that makes me. Lokho ukwenza mina lokho. Uma ngasuswa ukuqina kwami ngaphela mina. Because bazalwane i-personality yami ayishintshi ngoba akusethi umoya ngcwele. But into eshintsha i-character. Umoya ngcwele uqeda i-character bazalwane. Ashiyi personality. Uma uyikhona elingakwazi ukukhuluma vele lithi angeke bazalwane bayifika umoya ngcwele bese bathi cha angeke bazalwane. Because umoya ngcwele uzokwenza umuntu uzokhanda umuntu. So akakwazi ukususa le nature yakho lethi. The kick and proposals esiwenzayo mase sishumayela because bazalwane umoya ngcwele uzokhanda character akaze izoshintsha personality. So uma bazalwane beqina it's because bevele beqina bengakho. So bayifika umoya ngcwele umenza abe comfortable eqineni kwakhe angayizwa le nto wrong because umoya ngcwele approves of the being I am. Glory to Jesus. Sabe ngabazalwane lento kamoya ngcwele izokhanda umuntu. Uma umoya ngcwele engekho uyabona umoya ngcwele mayifika kuphuthu sifiso ehlala kuphuthu sifiso sizombona ngisho kwi-keyboard because uzophuma aphuthule ngisezandleni aphuthule emlweni simbona izinto esingayazi because umoya ngcwele kuye wants to ukuthi avele to be revealed in the church ngalo David. This is the church of God. Fika kwilevel la umoya ngcwele uzomazi khona ukuthi unguNkulunkulu, not just the spirit. Abase singaphezulu bengishiya. Because uma zenguNkulunkulu sisibume I promise you uzo operator enguNkulunkulu. I'm not just a spirit. Because lento yena yamadlimos yasihlupha. Abantu abavuka amadlimos mase besesontweni sicabanga ukuthi banomoya ngeke baphethwa amadlimos ayakhona nasezayona sawashiya ayakhona baba nasezayona amadlimos sawashiya ibandla loNkulunkulu alikavuka amadlimos God can operate in the spirit and the spirit of God unama fruits kamoya ngcwele mayisefikile emntwini umpostoli Paul akhuluma ngayo. Asubone bazalwane singaqedi 10 years just jabuliswe yikhaya. But the spirit, the fruit of the spirit asubone vele. Yabona if the spirit asifikile mama, ikade umuntu kwinhliziyo, khona uzalwane ongamkhulumisile, uwazi kodwa ukuthi unenhliziyo. Eqhamuka phela akasho ukuthi engasho sawona. Inhliziyo yakhe gayibosi. Umbone eqhamuka lelele. But where does the spirit live, Lord? If the spirit is ikhona nje kuye. Where does it? Because the spirit may feel around. It doesn't work low. Lento yokuthi uswabo noma sazi uswaliswe yini iyaphela. Ube ikhona ehlala enyukubele singazi ukuthi unyukubale so yini umoya ngcwele ehlekisana kangaka. Iyaphela bazalwane. Lento yokuthi ube serious nala ngafanele ube serious khona.
For 10 years, no celebration. We're not just celebrating as a party. Go find a city recap. And look back to Kulu. Ngari is in Oje. You see, I guess the rest of the Babel Sank. Suganas. Sugan knows Kulu Senek. Who's sending out on the S. Who's from 7 executive. It's good. Shaisan. But what have God done into your being? What has changed into your inner person, the spiritual body? Yini shintshile uma kade ungabona izona mayifanele usiyabona in 10 years fanele ngabe awusaphuphi fanele ngabe usunama visions sengena kwendawo iyadlula level yamaphupho ufike level yama visions la khona ungezukulana ububi bese inkosi vese ukuthi yini efuna yini yenza because we level la khona uKristu enkulunkulu sezona ifike idlule bazalwane fanele sikhule athi maye bani uPaul Paul ngicabanga incwadi yabasekhona sethu ethi njengoba senimamukela uKristu the only time la khona uzokwazi ukuhamba ugxile kuKristu iswele umemukela uKristu ngiyabuza umemukela uJesu bathi ngabe usafikile kwi level yokuKristu ngabe usafikile kwi level yokuthi abe uKristu empilweni yakho. Hallelujah. So uma kufika uKristu bazalwane empilweni yomuntu lithi Bible njengoba sememukela ngakho ke bazalwane hambani nibuye hambani nigxile kuye nakhiwe kuye be rooted in Christ iy'mpangezelo yonke into ezincelayo zincele kuKristu but uma ungakafiki kwi-level la uJesu efika khona enguKristu yingakho phela simthola mayivuka ekufeni bethi bayamjabulela bafuna ukumthinta ethi no ways ningangithinti ngoba angifukanga the same Jesus engifile yini but ngivuka senginguKristu so kimi kunempawu zonke ezokekhaya uma ngangithinta ngingabuyela kubaba and present your case kuye ngizomngcolisa because emvelweni yenu noma ngingazile kodwa nizoguquka ekupheleleni uma ngibuya kuKristu lingakumthola sisiphumela bazungena endlini ivaliwe because wayengase uJesu enyama waye uJesu ongumoya the Christ. As we're celebrating today, oh guys, kuyisifiso sami ukunifika ekhaya esizweni kuyisifiso sami bazalwane ukuthi uMongcwele asasharishe to God. Lithi iBhayibheli uJesu indlela bazalwane ngithi the Holy Spirit go ushers us endleleni uJesu. Amthini ngizomosela nomkakhe uJesu ibazalwane esihamba kuyo but the Holy Spirit ushers us endleleni nguyena wazinto kaBaba uJesu nguye ozosifundisa konke nalokho yena angasifundisanga khona because wazi akathatha kokwakhe uthatha kokaBaba kunezinto nje sangakhuluma ngazo but uMongcwele athi mayifika khulume ngazo kunezinto esingafele eBhayibhelini but uMongcwele akhuluma ngazo. So if we are in the level la khona sizomkhonza uNkulunkulu sikhuluma kaNkulunkulu kunezinto uMongcwele azoyikhuluma so kuthi kuhanjwa kanjani kuze kufike la siya khona. So siyamthina uMongcwele mina ngikhuluma ngoMongcwele akhuluma ngokukhala ukuthi mathanda zokukhala suMongcwele loyo ukuthi ukhalile mawuthandaza suMongcwele loyo
ukuthi simazi umuntu is a person. Because umuntu is not just a spirit. He's a person. Ungumuntu. Ungumuntu uNkulunkulu. Because uNkulunkulu is a being. Bafana bamese sifike uMongcwele kuwe. uMongcwele uzothi uzu ukuthi yazi amatha aqonza ubuka intombazana aqonza amatha ngoba amatha aqonza mzima aqonza amatha Jehova aqonza amatha obaba. Hello sister, bathi uMongcwele kuwe ashesha kubuyisa. Because abantu abangena amangcwele bekhonza uJesu bafika bebamisa bebashela. Ngathi babedali nisedali last week sesisandelwe ngabefundisa abashumayela igrace kaNkulunkulu. Bathi uNkulunkulu unomusa. So ukusho ukuthi noma ungenzani kodwa umusa kaNkulunkulu umephakathi. Ungavuka esonweni ubuyele emseni. Uphinde ubuyele esonweni uphinde ubuyele emseni. But let's reverse because uNkulunkulu ukhuluma ngomusa phezulu komusa. Akakhulumi ngesono lomusa. Kodwa ukhuluma ngomusa phezulu komusa. As much as you stand here, we don't stand ngokwethu, but we stand ngenxa yegrace kaNkulunkulu. And uTitus mayibhala uthi the very same grace uma siyazi igrace kaNkulunkulu is the very same grace that will teach us ukubalekela izinto zamanyala. So uma sikhuluma ngomusa kaNkulunkulu ongasibalekisa emanyaleni sikhuluma ngamuphi? Because umusa kaNkulunkulu usibalekisa emanyaleni ufundisa ukubalekela amanyala. So uma uthi wena uNkulunkulu lo musa ongapheli uhamba ezintweni zakho uphinde ubuthi umusa uthini mthetho akuna ngamuphi umusa because lo musa siwamukele kaKristu Jesu uyiwona usifundisa ukubalekela isono. Onjani ongafundiswe? Ubaba njengamanje ade khuluma izinto ayifunayo uthi ufuna ibandla liphile ebungcweleni. Because the only thing that will bring the glory of God in the house is when people stand in the holy standing. Because uNkulunkulu baba ibandla limile ebungcweleni bazalwane. Kuthi noma ucela mamzondi ngenxa yobungcwele obuzo athatha ubungcwele kaNkulunkulu ahlule kungakulaleli ngenxa yobungcwele bakho. Because he's a holy God. So if he is a holy God, uzofayibona ubungcwele bakho eze ngoba uthi udonsa ubungcwele. Some of our prayers are prayed today because we're not standing in a holy ground. And the Holy Spirit who speaks in our behalf, asimemukele. Little Bible, who utters to contribute to spirit team. There are times that consider but who utters on your behalf? On your behalf. No matter he is an advocate. Okhuluma on our behalf. On behalf of the church. Omani kuKristu. Hamani nibuye. Nakhiwe kuye ngexoliso kuye. Athumpozo Paul ngoba kuyizuzo kimi. Ngakushaya indiva ngenxa yokumazi. Hayi Jesu. Ngenxa yokumazi uKristu. Namandla akhe. Nobukhulu bakhe. How powerful is the name of Jesus? How powerful is the name of Jesus? Malithi iBhayibheli linamandla phezulu kwasezulwini. Kwamagama asezulwini chaza ukuthini? Because ezulwini khona uNkulunkulu. So malithi linamandla phezulu kwamagama awasezulwini ngathi. Lichaza ukuthini? Because phela ezulwini kukhona uNkulunkulu there. The high being, the highest, the mighty being. But lithi iBhayibheli igama likaJesu linamandla phezulu kwamagama. Uzokhuluma ngalo lelila ukuthi lichaza ukuthini ke uma sekunamandla ngaphezulu kwamagama ngoba phela khona igama phela ezulwini. The high being, the mighty being of which is God. Bese linamandla phezulu kwabasemhlabeni. Liphinde lithi linamandla phezulu kwabantu kwabangaphansi. Siyafundisa ngalo lelila ngalo ukuthi what does that mean? Empilweni yakho. So bazalwane sizohlala phansi. Nizohlala phansi phela uMongcwele uthi ngisho lokhu ngihlale phansi.
Hambanini kuKristu. Nakhiwe kuye. Nigxiliswe kuye. Colossians chapter 2 verse 6 verse 11. As we have therefore received Christ, Jesus the Lord, so walk in union with Him. Have the roots firmly and deeply planted in Him. Be fixed and be founded in Him. Becoming increasingly more confirmed and established in faith, just as you were taught, and abounding and overflowing in it with thanksgiving. See to it that no one carries you off as spoiled, makes yourself captive by his so-called philosophy and intellectualism and vain deceit, following human traditions, just crude notions, following the rudimentary and elemental teachings of the universe, and disregarding the teachings of Christ. Let me show Apostle Paul bazalana ithi ningavumi futhi ukuthi lidukiswe ngabantu abacabanga ukuthi bahlakaniphile. Uyabona ngizolana uma ibandla lidwele umoya kaNkulunkulu noma umoya ongcwele akukho lula ukulidukisa. Ngisho ngaqhamuka nokunenyoka uthi nansi because noma lidwele umoya kaNkulunkulu ngeke yihle. Ngisho ngaqhamuka namafutha because isesikhathini samafutha namanzi anekhanda lami holy water siwabiza ngesigisi ngoba sifundile anointing oil. Noma ngaqhamuka naye athi smear them on your feet, you will walk in Christ. You don't need amafutha to walk in Christ. You just need Christ to walk in Christ. You don't need holy water to be holy, but you just need Holy Spirit to be holy. He will keep you and teach you how to live a holy life. Hambani nikuye, nigxilile, ningadukiswa. Moya kaNkulunkulu kini njengoba niqala manje. Niqala unyaka omunye any decade. Ake nifuna ukuthela. Nisele isihlahla esikhulu niba nimani bangani. Ake kubonakala ithelo more than anything. Ithelo zikamoya. It is good ukuthi sikhona. It is good that you prosper in our levels of life. But ake sibonakala ithelo zikamoya. Let us invite the Holy Spirit in the church. Lento kamoya ongcwele bazalwane iyenza umuntu engena nje emnyango. Engena emnyango wesonto. Because umoya ongcwele kuye. Simangala ukuthi ngoba akahlatshelelwa. Yini indaba ababhase? Sizwe babhasa baba. Kwenze njani? No, the Holy Spirit in him useyabhabhasa. So ufuna ukushintsho ethile. Lento kamoya ongcwele sisibume yenza ama worshipers. Angacingi iculo elizobiza uNkulunkulu. Ngiyobuze umhlabelelo weworship ethi ecula leli athi awuyilisa laba amadons aphinda acengele. But lento kamoya ongcwele izomenza iworship alisuke ekhaya linomhlabeleli. Ningawucabangiseli la. Glory to Jesus. Amen. God bless you, Lord. Usizwise abafu